Nhliziyo yami nami angazi ngani ngisakhula uwe. Ngisho ngoba kudala ngikhala ngihaye ungishayisa ungishaya indiva nanka amanxeba othando bezidlalisana ngayo izolo. Asekhona. Angabuhloseni ngale ngane abantu phela ngikwazi kahle wena. Khuluma ngisho sengidlale kakhulu ngengane zabantu mangiqhama bengibiza ngeplayer Tito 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 kodwa ngenhliziyo yami ngizwa ngihelela uma ngibona usunje kanti nawe yalimala yini dog ngikuthembe kangaka. Ngisho ngoba ngisho ngoba zolo lokhu bezidlalisana ngothando lakudala sisheba namagama amnandi wena uyazi. Uyazi ukuthi ngalimala kanjani. Ngale mina mhla nginikeza umuntu isikhundla esizwe enhliziyweni yami ngokuthatha umuntu kaJehova ayebheke ayihambe emgwaqweni ngokumbheka njengomalukazana. Ngangithi mina ngangisengiqonda ngokuphelele sengingaphila nalo konke ngisho nezinkinga zalo. Ngisho ngoba uthando belihamba kabili enhliziyweni yami bekeke kwenzeke lihambe nakathathu uma kwenzeka. Lana-ke lana ngithole ikhala esibili mfudumalo ngibone ehamba lapha umntwana umuntu angazi angikaze ngathwasa. Futhi-ke anginaso kwasiphiwo leso sokubonisa okungenzeka mhla iminyaka izale iy'nyanga kodwa noma ungabuza mina ngifuna ujike. Ngithi mina ngithi mina injabulo iphelele lana. Maciko Maciko lana nginesandla somusa esingakhela umzekelo wothando lakudala ngagcina zeko zilungisani mavundla bengibhalele incwajana. Mina nginokumakha nginokumakha ngize ngisho ngaze ngakhe ngisho isithombe sesigcine esiceshana sihleli khona sibukana bukana. Ngithi mama ngifunga ngomalwazana ngimfanisa phansi kwalezi ntaba nakanjani uzovuka umuzi kababa. Zimbo ngiyanicela hani kabusha ngifuna unitshela indaba ngibona into omhlaba. Kuyimanje kumnandi ukubuka iy'nyembezi zami. Ngitshele mfulo zemnyama nkosi yami ngifuna ungitshele ukuthi ngikhalela kamnandi. So lokhu bengincenga ongabona emaphupheni ngikhulekela nje ngikhulekela nje ukushintsha komqondo wakho kungibeke ngeke ungibone ngesengcono. Mathambo kamkhulu nami angazi uma kuyongilungela yini. Kodwa ke bathi abadala la uthando lusuke lukhona nendlela isuke ikhona. Nami ngithemba lolu thando enginalo ngawe. Mose leqiniso nakanjani loyiveza indlela lezo ngiyobekezela. Kanti ke kulezo ndaba ey'kudo la uthando longibulela khona nabakwethu isilande isidumbu sakho. Indawo yokuhlala mina ekhaya. Ngangithi ngiyayikhulula mhla ngibophisa ubaba mina. Mina ngangingazi ukuthi ngiyiqedele indawo yokuhlala ekhaya. Makwenzeka nhlangano nembeza kababa ehlaneni utshele nubutshele ubuyele emuva umbuyelele emuva uyomtshela umkhumbuze kuseyimini indodakazi yakhe. Nifike ningibuzele kona ukuthi ngashintshiswa yini emehlweni akhe kahle kahle ngempela yini le angenziwa ngibona njengomkakhe. Kaze kuyoba nini? Kuyoba nini isisusu somuntu esifazane esicelwa phansi abantu besilisa hey hey sekuyezwela sicabangeleni. Ngiyazi kondlo, ngiyazi kondlo sengiphathise kwaze kwanginingi kodwa sasungibambela nakho kokugcina. Ngifuna ungitshelele ubaba ukuthi uyakhala umama ekhaya. Uthi yena uthi wakhetha indoda yamqophela yonke imilando mhla iphendula amathumba akhe wenza umnakwabo. Nimtshele ukuthi uyakhula uzenze kumzulu wakhe ephinde abe indodakazi yakhe. Useshoda ngokwazi banzi kanye mayelana nesibongo sakhe kanye negama lakhe kanye lamanyala azalelwa kona by King Majarini the poet ngusonkondo ngiqhamuka phezulu. Ngilana nje ngithunywe umdalo ngithunywe umdalo wezulu. Uthi angizokhuluma nawe mdalo wezulu. Kuthiwa bayakhuleka mihla namalanga base bathe bayakhuleka umkhuleko endlebeni zakhe awufiki kanti mhlaba kwenkani kwenze njani amadoda kwawo amadoda okwenzani kuthi ngiyengimangale mina mani uze kuntulukazi nani nokubiza ngenyanga amadoda kaze nisuke nisho maphi lawo madoda senisho la qhobozi labasifazane behla mihla namalanga ngawo liyakhuluma izigazi zomuntu esifazane lilele emalibeni lithi mina ngashaya indoda engangithandana nayo ngenxa yethi ayiphika umntananga ngigqugquzela udlame olubheke esifazaneni kodwa abantu besifazane le ndaba siyibhekeni kuney'ngane zethu ezawubula engakhulumanga ezasho umkhanya kwelanga zingakubonanga sivela amacala engawenzanga yeyi leli zwe liyabhubha sibone siqale kuseyibona laba uma besibona singasebenzi besho lokhu nalokho umsebenzi uma singawutholi ngiyakhohlwa ukuthi kanti nabacawa ngithi leli agazi lengane awaximbelayo yakhishwa ilona elavala iy'nhlanhla zami kuze kube nanamhlanje angikaze ngayibona impumelelo mdalo wezulu nomhlaba akhulume nami kwenziwe njani nampa abesifazane bayaphela mihla namalanga umhlaba uthule nathi ayikho into esingayikhuluma thina madoda ngoba siyinzalo eyazelela ebhadini sathengisa konke esinakho sithole esingenakho hleze nonembeza kudala abathengiswa ngiyasizwa isililo sesifazane uyakhala mhlaba kwenze njani.